Kade nanikhuluma bo Clever Blacks nithi hey uZuma waxosha umkhwanazi. Hey uZuma naku sekhulumile umkhwanazi kuMadlanga Commission ukuthi cha ubaba uNcamalala akaze angixoshe but umina owa decide ukuthi ngiresign because ngangingazwene no minister owephethe amaphoyisa ngaso sikhathi leso. Angazi ukuthi nizathini ke manje nina bo Clever Blacks enilalela abantu abangcolisa noma enilalela izigebengu engcolisa igama lika baba uNcamalala. Angazi noma nake nazibona nizigebengu zisho ukuthi cha ithina izigebengu. Izigebengu zizohlezi zikhomba abanye abantu ngaso sonke isikhathi. Uyabadalula umkhwanazi bonke abantu aba-involved kwi-crime uyabadalula. Nina nilindele ukuthi mhlawumbe uzothi ubaba uNcamalala listen that no. Into edala ukuthi ubaba uZuma mina ngowami umbono into edala ukuthi ubaba uNcamalala athi indaba yeMadlanga Commission ayivalwe. Mina ngiyabona ukuthi into eyenzakala kwenzakalani lana badelayisa isikhathi bafuna kuze kuphele icontract yababa umkhwanazi noma ya General umkhwanazi. iMadlanga Commission la it's buying some time ukuthi kuze kuphele icontract ya General umkhwanazi kungaboshwanga umuntu. And mind you efanele nikwazi once yaphele icontract yakhe uzobe ngesenamandla ukubopha lama minister lawa awabalulayo ukubopha labo sopolitiki aba involved. That is why baba uNcamalala ethi ayivalwe kuboshwe abantu okumele fele baboshwe manje. Uba uGeneral Mkhwanazi kumele ayotestify enkantolo not ko Madlanga Commission lana ngoba siyazi zonke lama commission they are just protecting izigebengu zabo lezi. Izigebengu ziyavikelana. Kwaboshwa bangaki ngezondo commission because umuntu ababezele kuyena ngezondo commission abafuna ukungcolisa igama lakhe kwakuyena ubaba uNcamalala. Naye akekho icala aboshelwa lona into abaze bambophela nokuthi akafuni ukuya kwizondo commission kuphela. Vukane abantu basemzansi kulethi manje mawulalela lela cala noma ulalela ya commission into azikhulumayo umkhwanazi amaqiniso wodwa ngoba indlela a relaxing ngayo akasabi nanokukhuluma izinto ngoba uyalimela iqiniso and iqiniso zonke lento azikhuluma lapha